Lawa ke ngenza ukuthi ama-update mayelana ke nokwenziwa uPresident Ramaphosa ukuphemba ke ubudlelwane neMelika, njengoba ke sazi ukuthi uRamaphosa ke uye wa-announce laphana ukuthi ke bayaqhubeka nokuphemba ke ubudlelwane neMelika. Lana ke phezu kokuba umengameli waseMelika umnumzane Donald Trump ehoxise uxhaso ke obelusiza ngasohlangothini ke lwezempilo, kanjalo ke noxhaso oluthinta ke ukuvikela ke kwemvelo. Kodwa ke umengameli Cyril Ramaphosa uthe ke bayaqhubeka nokuphemba ke ubudlelwano nezwe lakhe. uRamaphosa ke uthe basaqhubeka nokujuba ithimba ke elizocubuza ke amagabade, njengoba ke uTrump ahoxisa uxhaso ngoba ke elakuleli ke linemithetho ke ehlukumeza ke amabhunu, ngokusho ke laphana ke kwimbiko. Inxusa ke lethu elizinze khona lapha eMelika lakhona la eNingizimu Afrika kuthiwa ke liyaqhubeka nezinhlelo ke zokuxoxa nezinhlaka ezahlukahlukene khona ke eMelika. Uthe ke umengameli bazojuba ke ithimba elizoya ke futhi ukuxoxa nohulumeni wakhona laphana ke eMelika, kanjalo ke namanye amazwe. Uthi ke bethemba ukuthi izingxoxo lezo abanazo zizothela ke izithelo nayo iMelika, kusho yena ke uRamaphosa izolo ke enkulumeni yakhe ephendula ke imibuzo khona ke eParliament. Ugxeke izinhlangano ke ezifana ne-AfriForum ne-Solidarity ke ngokuya ke khona lapha eMelika ziyofafaza ke wona amanga ngezwe noma ke ngesimo ke sezinto ke ezenzeka kuleli. Uthe izinhlaka ke zezomthetho ke ukubalwa ke nophiko lwezokushushiswa ke komphakathi kumele ke zibheke ukuthi ke zingathwesa lezi zinhlangano ke amacala ke ukuvukela ke wona umbuso. Lezi zinhlangano ke zaya eMelika zafike zakhala ke ngemithetho ke ezathi ke ngeye-ANC okubalwa ke thathwa ke komhlaba ke ngaphandle ke kwezinxephezelo ke ukuthi ke uhlukunyezwe ke amabhunu. Lokho ke okungelona iqiniso neze. uTrump wagxeka ke elakuleli ngenxa yaso lezo inkulumo, kodwa ke kube kungekho noma kungelona ke iqiniso. uRamaphosa uye waqhubeka nezinhlelo ke la zokuncenga yona ke iMelika nabanye ke abaholi bamanye amaqembu ahlukahlukene. Kodwa ke sesiphetha lolu daba, uRamaphosa ke uphinde waqinisekisa ukuthi amalungu eParliament ukuthi ke imali yempesheni ke ezosetshenziselwa ke ukuphucula ingqalasizinda ke kuleli qashwa ke ngelokhuzi ke uma kuza kakule ngxenye. Uthe ke izinguquko ezenziwe ke esikhwameni sempesheni sivula ke umnyango wokuthi ke kuthathwe ke leyo mali futhi isetshenziswe ke ukuphucula ke yona ingqalasizinda. Ngakho ke ngenza kwethu ke asethembe ke izingxoxo noma ke lokhu ke abathi ke ucubula ke amagabade abakwenzayo phakathi kwabo neMelika kuyogcina ke kuphumelela. Anyways bafethu, ngiyafisa nami ukuza imibono yenu njengoba siphezu kwalolu daba kuyona ke i-comment section. Ungakhohlwa ke ukulike, uphinde ucomment, uphinde ke usubscribe futhi ke kuyona ke i-channel.